La esichaza khona-ke kabanzi ngamaphupho. Uma umusha, sicela ushaye u-subscribe, usilandele ku-TikTok, nakhona ufike u-subscribe, wenze okulungile ngoba phela usiza mina, nami ngisiza wena ngokukuchazela lokho okubuzile. Obuzile-ke namhlanje usibuze ngekhandlela eli-yellow, ngesiZulu lowo mbala loyo kuthiwa uphuzi. Ngicabanga ukuthi isithombe-ke sosibona ngizosifaka. Nawe uma unombuzo buza kwi-comment, sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo eceleni, sifake ku-YouTube. Ikhandlela-ke eli-yellow liyangena kwiy'thunywa, limela kakhulu-ke izidalwa zakubo kamama wakho. Kanti empeleni lihlanganisa zonke izidalwa ezikwembethe, zakubo kababa nezakubo kamama, kanye nesithunywa sakho, ikhandlela eli-yellow noma eliphuzi. Kanti-ke leli khandlela libuye lisetshenziswe-ke nalapho wenza iladi labantwana nelesithunywa. Ngiyacabanga ukuthi lo obuze ngaleli khandlela usephendulekile. Kanti nawe uma unombuzo noma ngabe yini ofisa ukuyibuza, ungabuza kwi-comment sizokwenzela eyakho ividiyo sikuchazele. Ukhumbule ukuthi uyakwazi ukucela inamba ka-WhatsApp lapha ku-TikTok, sizokwazi ukuthi sikusendele yona ebese ubuza nje konke ofisa ukuthi sikuchazele khona ku-WhatsApp. U-subscribe lapha ku-TikTok, uphinde u-subscribe ku-YouTube, usi-follow-we ku-TikTok ukuze noma ngabe inini uma sifaka amavidiyo, i-notification izongena ngokushesha efonini yakho, ungaphuthelwa nayeyodwa nje ividiyo. Uma ubuzile kwi-comment, sikwenzela ividiyo, siphoste ku-YouTube, sisebenza nje kanjalo. Okwakho ukuthi u-subscribe, nisale kahle.